Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba sinibingelele nonke sinemkele magumbamano omhlaba sibingelele noBabu Dokotela ubaba wesizwe Babu Dokotela ayobingelele bonke ababukele emakhaya. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela wawesizwe bawujabulile siseThekwini seKwaZulu Natal umgaqo sikuwona sisekhonela Queen Street and Albert Street. Ubabu Dokotela usebenzela eNedbank House Building sise 19th floor room 1904 to 1905 siyathobeka. Babu Dokotela namhlanje sizoke sikhulume kabanzi ngenyanga yase Free State. In fact kuzofanele ke sikhulume nje naye uqobo kodwa ke ake siqale sibheke la iBack to the Sender neHoly Ash ngabe kwenzani Babu Dokotela and umuntu onjani okufanele umnikeze le product. Siyabonga kakhulu. Kunomuntu othi Babu Dokotela ngifuna iBack to the Sender ngiyakuzwela uyichaza ngicela ufonele umbongeni Qhawe Ngcobo wena umuse KZN inamba yakhe 061 5382925 wena oseJohannesburg uzobona lento le show njengamanje noma abe yiPTV noma use overseas inamba ethi 066 259 0452 uzobufonela eGauteng kubusi Mncwabe umuntu ufuna le product esobe siyichaza manje 066 254 0452 ake sikhulume kunomuntu othi Babu Dokotela ngiyasebenza and then ngiyafaka ama CV kweyindawo umsebenzi engwenza angiqualify kuona and then I'm overqualified ukuthi ngingaba iassistant yomuntu one diploma mina ngine degree and then umsebenzi engwenza kuona la ngofundela Babu Dokotela I need your help. I'm an HOD. Angikwazi ukuthola promotion. Babu Dokotela ngiqualified as a teacher and ngihleze ngenza ama piece job ngisayina ama contract 3 months 4 months and wo principal bafuna ukulala ngisho nami kuze bakwazi ukuba kunomsebenzi. Ngifuna ukukhuluma nomuntu osekulo level. Kunabantu abakhulumisa kweingane. Angikusho lokho. Angifuni ukuthi angishongo ngisho kunabantu abakhuluma ngathi badla babasenobisi emlomeni. Abathi bekhuluma ubone kuphuma into ezimhlophe yabona umuntu useyingane. Abantu ukuhlupheka ungazuthi kuyafonelwa ukuhlupheka azizalwanga sikona ngifuna ukukhuluma nomuntu othi Babu Dokotela la engifika khona ngifike ngibangiswe indawo engikuyona ngiyabangisa manje ngawudayisa umuzi wami elokushini and then sengisukile elokushini sengihlala emafletini but even le flat le umakhelana mawufuna indlule kwicorridor kanti icorridor i-common property ufuna abedlula so ubeke imgqomo udoti njalo ufuna sicela ukudlula angikaze mina ke ngabangiswa lalelaka nansi into ithi El Shaddai Holy Ash lento uma usuyimukele once wathi wabiza igama ithi El Shaddai ubiza uNkulunkulu wathi El Shaddai uyinkosi kimi El Shaddai uNkulunkulu kumina ngiyokukhonza ngezikhathi zonke uma wenza i-declaration and decree you putting your spiritual signature El Shaddai Holy Ash it's going to surprise you la ngikuphathele into esibiza ukuthi iBack to the Sender lento efakwe kuwena idinga iBack to the Sender iBack to the Sender neHoly Ash ayihlukaniseki awukwazi ukuvuka ekseni usuvula umncele uthi ehlwana iBack to the Sender yona uzosuke uzogquma ngayo kabili esontweni lamanzi obukade ugquma ngawo ngizocela ukuthi uphinde ugeze ngawo lalela kahle uyeke lento ecabanga ayingisizi mina futhi ayingifake eBank lento ecabanga ngifuna ukuthi njoba ulwa nalesimo lesi ngifuna ulalela kahle la uthi umuntu Babu Dokotela umuntu obengizwana naye ngisola ukuthi ubethwele ngoba mesifike endlini senze konke siqabulana mesethi ufuna ukuthi senze ngibhekile ngeke ngisho ukuthi yini akazi nje ngibheke ngakuyena kodwa namhlanje besenze sibheke ngemuva kodwa isinya sami sibhlungu ngathi khona into engathi ijele ekhona ngine discharge engapheli and then odokotela bayahluleka ilodwa emva kwalokho ngathola imbiza yanqamuka kodwa yonke into yami emile impilo yami emile kufuneka iBack to the Sender sebenzisa iBack to the Sender usebenze iEl Shaddai Holy Ash akuhlukaniseki u1500 u1200 ukuthatha kuhlangene ukusebenzise lana sikhuluma nomuntu othi Babu Dokotela sengithembele kuwe you are my savior lokho bengikuzwile ngabantu bethi akuzokwenza ngibona ngathi kuwena kuzokwenzeka kunomuntu othi ngoba muhlukene nami ngeke uzulungelwe ilutho ngithi namhlanje kuzokulungela
El Shaddai Holy Ash and Back to the Sender. Ikhona imiselwe inkinga zakho wena umuntu waseSouth Africa. Kunomuntu manje uyibona le video le uthi Babu Dokotela isiphi isitolo esidayisayo. Isitolo esidayisayo sikho ngaphandle kwe El Shaddai Holy Ash. Uzoyithola kumina. Hamba ke uze eThekwini uye e-El Shaddai Herbal Shop siku West Street 347 West Street Matches Arcade kune El Shaddai Herbal Shop lapho uzongena ngalo arcade lapho kule arcade lapho ila uzoyithola khona ke lento. Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile ufana omuhle njengekhehla lomlungu sithi siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ubaba wase Free State singakwazi ukuthi simthole ke sikhulume kabanzi naye. Okay, naye ngeke singamfonela ake simthinte ngoba akufuni ukuthi kusasa kuthiwa sithe angisho lokho Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile ngakwenza ucwaningo ngaprove ukuthi asinayo inyanga enye ngaphandle kwenyanga umZulu. Ngathi inyanga zila kwaZulu Natal and ngingasanga ngithatha igxathu ukuthi angeke ngizithungathe ema province ngayithola eMpumalanga ngayi-extracta eGoli eCape Town akayitholi. Ngifunda ukudlala ngala inyanga eCape Town. Inyanga engiyitholile manje ise Free State kuthiwa uMthombeni. Ngizocela ukuthi simbingelele manje baba Mthombeni. Siyabingelela mkhulu. Siyabingelela mkhulu njani? Mesikhuluma noMthombeni eBloemfontein ukuphi nendawo? Okay mkhulu eBloemfontein sisebenzele endaweni ebizwa ukuthi Phela Indaba mkhulu. Ephela Indaba. Yebo mkhulu. Yini newspaper loyo? Cha mkhulu igama lendawo ibona under iMangaung district mkhulu. Oh niseMangaung? Yebo mkhulu. Kuvalwa amathayini lapho kuvalwa umgaqo amathayi esayo. Awu nothe mkhulu hayi lokho emphilayo. Oh ilokishi mkhulu. Emphilayo mkhulu. 073 790 8517 inamba yakho lemkhulu. Inamba yami lemkhulu it's a protected number because le 074 Bayihack. Asifuna ukuthi abantu balinyazwe abantu abahekayo. Mhm. Angafaki imali okwamanje asifaka post. Ufuna ukuthi umuntu eze azoyithatha into yakhe. Because nazo lento lezokuposta zifuna ukuthi wenze sure ukuthi naso uyiqala everything is protected. So nale number le it's a contract number that is protected engeke ihackeke kakhulu. Uma sikhuluma njenga nawe sikhuluma njengenyanga noma sikhuluma njengomuntu ojoine i-social media ama pyramid screen udayisa ngemithi kuyajoinisa kwenzeka kanjani mkhulu awusichazele? Awu lutho mkhulu ukhuluma nenyanga esebenza umuthi obusuku nemini yiyo yonke into engiyenzayo mkhulu. Isibongo nesithakazelo ubani mkhulu? Ngokwamthombeni. Omthombeni obani ngathi amakhala athi omthombeni. Omthombeni mkhulu amaswati. Amaswazi. Yebo mkhulu. Oh isithakazelo ba? Kuthiwa mgongoloti. Baphekwa nethu tshelibuthi usalo mgongolotini samsobonga wena wena ti. Mkhulu ake singene emsebenzini wethongo. Sike sahlala nawe senza ama interviews athi kwavela ukuthi unawo umuntu okugeza ithongo kumuntu liqonde noma ngabe umuntu we-adoptiwe noma ngabe umuntu uthena akasazi nje isibongo sakho ukuthi wafika kanjani kodwa kusala unabo abazali kodwa ke sebamshiye wenza kanjani ikhona indlela okubalungisela abantu abanjalo mkhulu? Ikhona mkhulu indlela yokubalungisela because uma umuntu ephila mkhulu awukho ukulahla umuntu nasethongeni kunjalo mkhulu. Kuba khona indlela esimsiza ngayo. Sinika into afika ayisebenzise ekhaya izinto iqonde ziphakame afane nawo wonke umuntu. Yebo mkhulu. Umukhuluma ngomuntu oadoptiwe abazali abade bem-adoptiwe bebesindisiwe uzongena kanjani umuthi kuyena uzothini kulo muntu? No umuntu njalo mkhulu ikhona indlela esiqala ngayo mkhulu ukhona umuthi esinikeza wona awusebenzise noshukela brown kuba yiwona umuthi oqala azoqala ngawo lo mkhulu bese ke sekuyalandela lokho kunye ngisho kuthiwa yena sekazame kaningi wasihamba inyanga mkhulu kwangalunga into zakhe zangakhanya siyayazi indlela esizomqalisa ngayo leyo ndlela leyo izovula ukuthi izinto eziwumuthi lazifika emsebenzi wakhe thina masifika emzimbeni wakhe thina isikhathi esisebenza mkhulu. Imake mkhulu uthini manje uthi uzokhotha ushukela obrown noma uzomcabanga ushukela? Uthi uzokhotha ushukela obrown lo muntu noma uzowucaba lo shukela uzowenza njani? No ukhona umuthi esizomnikeza wona mkhulu umuthi wakhona uhlanganiswa noshukela obrown. Uzofika qhume ngawo bese akhulume umuthi because simthinta because simnikeza ezinye izinto mkhulu. So ngesilungu nje
Okay. Mkhulu ake ngemvumo yakho yanoma singakwazi ukuthinta kancane udaba labantu abakwi trucking business abasebenza ama contract business abanye abanamathenda emayini. Ikhona into oyihlelile njengomntwana kwaMthombeni yokuthi sisize labo bantu. Ikhona mkhulu because those people are competing nabantu abayebeza kithi sabanikeza izinto. Nangabe uzoya wena naturally ungazange uvele kuthina labo bantu mkhulu they will always surpass you. Uhlala usalela ngemuva. Ingakho ngithi umuntu esekabonayo ukuthi uyayazi potential yakhe nokuthi business lakhe lamathenda ama contract ama subcontract okwaziyo ukuthi bekufuna ngathi sebekuphi. Uyazi yena ngokwakho ukuthi usalele emuva. Akeze kuthina sinike into bese nakusuka la into zakhe zikwazi ukuthi siqonde siphakame njengalezi abanye abantu. Imanga umuntu wama-truck uzomnika i-truck wena uzokwenza kanjani yini uzomnika yona uma efika la kwena unika i-truck kwenzekani mkhulu? Lutho mkhulu simnika umuthi. Umuthi ayithi esinayo. Into esinayo Umuthi mkhulu. Into engageji. Mkhulu ngizofuna ke siqhubeka kancane. Wenza njani esimeni somuntu othi usecabanga ukuthuthutha eOkni, ucabanga ukuthuthutha eAppington, izitha zivale yonke indawo. Evelcom ucabanga ukushiya phansi abuyele emakhaya eEastern Cape. Ngenxa yezitha nje uthi akathola ama bodyguard nezibhamu ezinkulu. Lutho mkhulu, yabona mkhulu, kufanele nje sikhulume iqiniso. Umuntu isitha sakhe uyasaba. Yinto ezothi acabanga ukuthi ahle phansi. Kanti ke mkhulu thina njengenyanga sizobe sirong nasingathi labo bantu abangasizeki. Abeze mkhulu siyihlakaze mkhulu isitha sethu masicabanga ukuthumela ngenkani bese sibele. Akeze umuntu asithembe because you can relocate to Ogni but it doesn't mean ukuthi angeke utholakale because loyo muntu angatholi physically uzokujaha ngokuthi. Mkhulu lo muntu uthi angayihlupha ama bodyguard akeze kuwena. Ayakeze mkhulu akhululeke futhi akeze lapho mkhulu njengoba ngisho ngithi indlela esebenzisa umuthi ngakhona indlela esisize abantu ngakhona akungeke singasizi wanayo because ukuthi relocate abaleke aye kwi-project angisizi because lo muntu loyo uzojaha ngomuthi and le umuthi mkhulu siyazi ukuthola ngisho kuthiwa uqashe kangakanani akaveleze kuthina sihlakaze nje straight nithakakhe. Baba Mthombeni ngemvumo yakho ngicela singene la ukuthi kunabantu abangenazi izitha, kunabantu abangenawo ama-truck abafuna ukuba nama-truck nabo, abafuna ukuphakamisa into eyimfihlo, into onayo, ingabe ikhanda lengulube noma ngabe ulimi legusha, yini onayo ongayenzela umuntu. Umethi umuntu unesibindi, uphethe 200,000 and uthi ufuna ukudabula ngenyawo ezekwena ukuthi kuyaphoqa. And unayo imoto ka2021 2020 model ikhokhile namaphepha. Uthini kulo muntu umethi unayo into angakhokha ngayo kodwa ufuna lento empilweni yakhe ukuthi nakuyena enzeke. Hayi mkhulu lo asondele mkhulu azohlala nje u2 days kuphela. Uyosukuma la mkhulu into akhethe indlela mkhulu into engangaphansi ingeke yabona mkhulu if ungangivumela mhlawumbe ngichaze lento uphinde ukhulume nangesuthu ukuthi sithi enabasuthu bathi bayisi mkhulu ngokuthola bona distance lekokayo abathi ukuthi bakani phansi komali kira abahle korina reba semoriani abahle korina reba rwalise kanti totally sharp baba hlokore ka mfana bayithole gore why bathobile thilali sona ngibeka nje kahle ngasizwe inkulu ngithi umuntu onawo konke sokubalile ofika khathela ngoba inkulu umuntu ofa usathi umuntu olazi yakhe ukuthi sibuya ku-COVID sibuya Mkhulu uyanqamuka awuphinde uqale phansi khehla lami. Wemthombeni ungadlala ngathi uyawutiba mushonga. Akusicela ngezivenda kubantu baseLimpopo uthini kubona?
Mkhulu izibizo zenkosazana semanzini usunazo. Akushoti lutho mkhulu, akushoti Umuntu bengafuna umtholela izibi zenkosazana ngayimalini afuza abe nawo khehle ngoba ayitholakala. Nizokhuluma. ngoba mkhulu uyakhumbula thina mkhulu asinayikhathalogo asidayisi ngemithi asifuni basifunde uqondo ocingweni angeza abantu sibanike into ebafanele singabe khona because mamela mkhulu ngifuna ukuchaza le nto ibhizinisi uliqala kanjani if you don't have something that's gonna make you compete nabanye abantu and be ahead of them but ibhizinisi usuliqalile kusho ukuthi abanye abantu kunje sithi banaive uqala ukuthi umuntu ngokubhedela kahle ngoba leyidonga wafaka amathayi leyo nto lezo biza abantu khohlwa kuneyindawo mkhulu esiyiphakamisile amathaveni agcwala angazi ukwenzeni abantu amathaveni anocingo angenadefense bese wena ucabanga ukuthi ngoba wakhe udonga uzogcwala cha isebenza kanjani iza kuthina sikunikeza izinto because wena i-infrastructure usunayo wena i-idea ne-concept sowunazo sowufuna nje ukuthi ziphakame so lezi zinto ziyahambelana mkhulu. Usinike i-address mkhulu ukuphi ke indawo eFree State? I-address yakho umuntu njengamanje ose DR ofuna ukuza lapha. Umuntu mkhulu akafone bese nasifone because inkinga enkulu ukuthi nasikunikeze address ku-GPS izokulahlela kwenye indawo asinga kufuneka sinokudirector ngisho nemoto ngisho neteksi ngisho kuthiwa uza ngaluphi uhlobo le-transport ifuna ukulanda edrobheni siyakwazi ukuthi sithumele umuntu akulande Mkhulu uthe sikhuluma nobani khehle? umthombeni Safuna ukufika la Mthombeni sikubone sikhulume nawe sihleli nawe lana. Uyofika nini eThekwini? singashisa mkhulu singahlela inkinga nje ukuthi inqwaba yabantu abakhona babhukha benza ama-appointment kodwa singalokhu siqamba ngocingo sibone ukuthi uluphi usuku oluzosisutha sobabili Sibonga kakhulu abonga Babu Dokotela wesizwe bawujabulile siyathobeka. Yebo. Besikhuluma nenyanga yase Bloemfontein ubaba uMthombeni. Inyanga hayi Babu Dokotela angisole la. Ngisole mkhulu angisole. Siyathobeka kakhulu. Sibonge ke Babu Dokotela sibonge nakubaba uMthombeni. Babu Dokotela ake siphinde sibheke kabanzi la. Masikhuluma ngebhakede lemali. Yini lesikhuluma ngayo? Mkhulu asikhulumi nomuntu ohlulwe isikole. Asikhulumi umuntu washaya umfazi uhlele yedwa endlini manje lokho ezungezelwa idunyelwa ekhanda ngathi ubhema ibenzini. Lala nawe uzofunda umqondo. Uma ufuna ibhakede lemali ba umnomzane odiscipline. Wazi ukuthi lento ezoyithatha uyithathele wena nentombi zakho nozipho longavaleki. Uyithathela ukuthi le ngane lezi nalabazukulu asebele emhlabeni abasale besizakele. Uma ufuna ibhakede lemali ba nemali yabaphepha. Yiba nje nemali yamaphepha and isizokwenzela. Kodwa sifuna umuntu owumama, hayi umama ufaka i-tight neskipe esemhlophe. Mase gijimela emgaqweni acabanga ukuthi uzomnyanga ngeke sikunikele into ejulile ibhakede labantu abafuna ukuba nemali. Babu Dokotela babesizwe bajabulile. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela abantu abaningi baba nenkinga makuthiwa abenze iladi labantwana inyanga eningi kuyayihlula ukuthi ikwenze lokho. Yikuphi kahle kufanele ukwenze uma wasuke wenza leli ladi or kuphi la bephazama khona laba lapha basuke bethi benza iladi lengane? Number 1 siyabonga kakhulu umbuzo wakho ubalekele uzobasiza abantu abaningi. Number 1 obani lengane. Number 2 wena ungakwazi nongakutshela le ngane ungenza nomuphi umsebenzi azingeni la ekhaya. Azingeni la ekhaya ngesizathu sakhona abantu mebeshonile la ekhaya kinini nabangenisa ngenkomo bangenisa ngembuzi anikaze nilenze umsebenzi ongenza ingane ekhaya ngalondlela azingeni le ngane i-network uyilahla lapho. Kufuna ukuthi uma uyenza lento lena uthole umuntu oyile esikoleni okufunda kahle ukusiza abantu ngalento. Uthole inyama eminyama yosu. Uthole inyama ebovu. Uma usuthola amakhandlela uwamise ngosiko hayi lento okuveza ubhanqa amakhandlela ngathi le idalwa zezwa nedwala yazizwani akuzonza ndawonye. Amakhandlela wabeke ngaka left wabeke ngaka right. Esenta uma usubeka isidlo leso ophakamisa ngalo le lati ilapho ke lathi na skeja khona. Engisukuthi uma uzokwenzela le lati kufuna kodwa uzophatha imali ayile mali enikhokheza yonini nami ngifunda umqondo uzophatha imali eyamaphepha ayihlala esikhwameni uphatha imali eboshwe ngamarabha ngizokwakhela leladi uzoceba nabantu bakho ngephinde kuhlupheke umuntu la ekhaya lento yaba miscarriage ekhona engane zakini nengane zakweni izonqamuka
i-miscarriage ngizophinde kufundise ngila ukuthi yakheka kanjani i-miscarriage umuntu avale kaphinde aphunyela kuzofika isikhathi la ngizothi wena iba nami ngikufundise ukuthi i-miscarriage ngoba lento ukuthi sakha amalade but ama-miscarriage asiwavalile sizolakha kanjani ilade kusene miscarriage khona ilibulala kade besilakha kufika ukuthini wena umethu umkakho usola kanti ubekuhlambuluka isisu ukuthi nokuthi ingane yakho ukuhlambuluka isisu utshela uma wayo njobe gula nje ngathi uphuphunyelwe isisu sibanweni ngathi ubekhulelwe kodwa na last month wenza ilade wenza lephilade athi mekusaphuma izisu woza kuBabu Dokotela babesizwe bawujabulela umfana omuhle njengekhehla mloko angisolo futhi angixoxa umlufuni ilade sizokwakhela kodwa ke ungazodlala uthi hayi manje ngiphethe u3000 bethi angisona siyoni ngaqoqa into 12000 iphinde ngibe siyoni buka la uthi into endigqokela hayi Babu Dokotela siyabonga Babu Dokotela babesizwe ojabulela umfana omuhle njengekhehla mloko umzulu amancengezi siyabonga